Utreiber reinladen. Okay, ich habe schon mal da, komm her. Entschuldigung, komm her, nein.
umshayeli akafanele kumbe yakhe bakwenzalo umshayeli akafanele neveni lakhe yebo nosikiki nje ubone efana nemoto mawungagezanga bho ungasondeli egroundini kunjalo awukwazi ukwasha kumbe singagezwe kungaba kade wena ubugunda leli ground anginuke kamnandi ephuthini yababa isoyinkile uyadelisa yo bafana bakithi sanibona nofethu ngabheshingo lo Umdlalo PMB izokela manje event bafethu ya kuzoba njalo manje bafana bathi ngabe lisangena ke manje ithina sawulawo manje siyayilawula manje ningasikuzi ke manje sakuzwe manje sele kusaba ufuna ukudlala nithi mfethu ku right ke kuleka ngicela iflag eli1 yebo kuthwala njalo mabheshiko ngizokunikeza only 30 seconds Mangabe niyahluleka niyeke. Ngeli flag elilodwa elizodlala nalobhuto la egroundini. Hayi abantu bayisa. Asimlinde ke ngoba DJ. Angifuni ukuthi egroundini
engine FM. Ngisho ukuthi kuthini? Engine mfethu. Mase uyivula zonke izinto bese uyaphuma. Yeah. Yo. Hayi kufuna ukudlala. Hayi le nto ufuna Bafo kulele la kulele. Hayi good. Lo man. Awuphule lapha. Awuphule la. Usungeli kwakithi. Ngicela uzoma la. Ekubona ungumshayeli wemoto. Okay. Woza mfethu. Vula nje imoto uzoma la. Angifuna umshayeli emotweni. Hayi kithi niya. Okay. Hayi umpoka bani lesikijana lesi. Okay, bafowethu. Nali ijudge. Bafowethu. Bona lesibili Zazi sibheke emotweni. nango wesibili. Upho wesibili. Nango. Hayi sokuphese nokumi la. Hayi. So, bafowethu, ngicela ni-check engine. Yeah. Undercarriage. Yeah. Nivule na-champion. Yeah. Nasemgodini. Yebo. Yonke into ngifuna ukubona ukuthi azowina manje uthola i-trophy manje. Moke wawina mfethu umshayeli ubhuti ufika i-trophy. You-1 on 1 leyo. Siyawuqala umdlalo. Moke wawina mfethu same nayo kunjalo. Kuso something. Sanibonani. Quase imporegile. Bafethu niyaphila. Hayi la kule moto zombili. Ayithola amaphutha afanayo kuzo zombili. Njengamanje akekho u-1 no-2 ayikho imoto ezokhupha ngayo. Njengamanje okungcolile ngapha kungcolile ngapha. Baza bangizwa. Okay. Hayi ke bakuzwela kuphezulu. Baza bangizwa. Senangizwa manje. Senangizwa. Bafethu. Lana ke moto zombili. Sithola amaphutha afanayo kuzo zombili. Osazi ukuthi zombili kuyi-draw. Sizoyibona mase kuya amaflege wonke. Asicela zisiphumele. Noma nifuna ukuvota lokho khona u-1 manje la. Niyafuna ukuvota nawo. Hayi wekuthini? Ya. Ake sibuze nabantu. Ake nisondelane la ngena kodwa. Hayi ake hlabana malungu. Sondela lapho akithi. Ake hlabana malungu. Hey hlabana abantu bathi khawule yenze iphutha. Vala nabane vele vala. Izimoto zokuthi babe sezimnala. Ngizobuza ukuthi abathile izandla kana. Kodwa ngizoqala nje ngemoto eyi-1 time. Time. Sondela kwa kithi Yabo ngaphela umbisi wakufundisa. Nabalandeli babo. manje i-trophy sizenzibanike. Hayi asikayikhithi. Ngiyepha kahle. Ake stidi. Inkinga amajaji sesingakhuluma inkulumo. Ake singona. Sondela kwethu DJ unginike ingoma DJ. Abasibona baba noPutin ngaphi fayda. Banana kanjani Bona mabheniza. Nithini trophy. DJ, are you guys ready to vote? Bafana to be ready to vote. Okay, manini, wekuthini? Yababa. Thatha ikhumbi yakho. Hayi ngakho. Uyaphi? Yebo. Nanti ke yamikhulu. Yeah. Okay. Awuqala babuza. Ladies first. Hayi, Hayi. Hayi.
Okay. Abahamba namabhenisi izandla ngala. Abangizwa manini ho. Yasitshepha le moto. Hayi. Wena kwethu. Abahamba namabhenisi ngala. Abangizwa. Good. You couldn't was not funny account job with the was going to see. But I did and you know yourself who to with Android. Please, why shoot him with the bank? Aye, but there's high guy, and not him with the bank. Hey, what's a child about? That's true. Okay, Benton. Yeah, wait. Then I'm saying more about my breakdown. That's something like that. Okay, but I'm saying more about my breakdown. Who can watch this deal, my man? Yeah. No. So this part of the soon. Bafowethu kuqaliwe njengamanje amajaji ayajaja but into le crowd yeah abasikhonze sibaphetheza udriver nodriver ufuna ukudresa imoto kufanele noma wayena ngene ngokweni yeah kana la size kanje yeah yezala uzokhela wena phethu okay uzokhela le mara amajaji akhule amajaji yeah ezimoto leseyisondele kakhulu la ayele please with due respect ameshebe too akuyeni tukiyeka nivimbi imoto lapha le moto ayiyekani ayiyele le moto futhi le moto isuseni shame
Okay, bafowethu. You don't tell them to share. Okay. Ngicela uhamba kalengana ngifuna siye kanje. Yeah. Kanje. Ukuhamba kalengana. Where is the driver of this one? You know the drill was there. I'm gonna count up to 3. And then you do your thing. Umpaba unokuza lo. Baba nomogelo. Hey. Umpaba lo kade kunika microphone la kimi. Yini sisiphula ngokuzolala ngathi bekhoma. Ningasikhuze siyadela ningasikhuze. Oh, okay. Oh, bala mabhesheki. Are you ready? Are you ready? Whoa. 3, 2, 1. Action. Okay, siyaqhubeka futhi. Siyaqhubeka. Ready kwethu? 3, 2, 1. Okay. Bafowethu, if uzufuna lento driving motor uyithanda, you've got the right to say I don't want to drive my car. Okay. As possible. Yeah. Kambe sayukupasha obabuze manje. Silama. Okay. 3, 2, 1. Kambe. Okay. Wait. And then, silapha imoto. Okay, silapha. Let's do 3, 2, 1. Asabo. I can beat that. Get that is in. Okay, that's it. What's it happening? I didn't even go. Okay. We can't stay a very fast. Oh, she was it. Yeah. Wekuthi ida kubeka kanje. Ida kubeka kanje. Hayi, ababe kanje, kubona kanje. Yeah. Hayi. Manje mfike ukubabili. Bekudokta, ngibheka le. Okay, mfethu uzobheka le. Teka mfethu uzobheka le.
category senza show. Senza show kule category. Yini man? Hayi, kodwa sibona. Senza show. Senza show kule category. Yini man? Bonke abashayeli balezi moto bacela ngapha ngaphambili. Bonke abashayeli cela bethelelane namajaji bebe ngapha. Apho. Ola. Ola khosi. Yakuthi ngizocela ngala. Yakuthi yakuthi sasakufika lesimo ezongena ngokwalezi. Okay. Konje thengena ingulube. Yeah, ingulube. Ingulube ilunga ngaphethiswa esongena ngokwalezi. Bebe ngala. Ingulube lethi ngalapho. Phuthume man. Ya, sifuna ukuqhubeka sikwazi ukuthi ithi lishone ilanga sesiphushile. Ya. Bona nje sizoba mnandi. Hayi kusazoba mnandi. Hey, angimsaba ubani mina. Hey, hayi siyobona. Lemoto le iyagcina Kanti bephuthi la ungitshela. lezo family. Lezi moto abahlala beyibabazi sala eMaritzburg abathi ipenyiwe. Hey, capital city iyaphethe ziphi? Ya. Okay. Ziphi lezo moto? Angithi Pietermaritzburg ndikho. Capital city. Capital city. Sizwe, where are the broken plates? TikTok bayakhuluma. Hayi sokhuluma sikuthandayo nje Capital City yebo siyabona ngeCapital City asiphiki. sivezeleni lezi moto Sisekhaya. ya siyadelela futhi esikhuziki Sizohamba futhi siyabaleka yebo kunjalo. 120 speed Noma ngale. Angiboni. Nihamba ngale noma hamba ngale. Wena phezu akakhoki la Noma ngale. Angiboni. Nihamba ngale noma hamba ngale. Wena phezu akakhoki la Noma ngale. Isavela la. Umuntu oyithathile ula. hawu siyacela bafowethu Siyacela ukuthi uyilethe. siyacela kanze kwethu Ilethe ngoba soyivuse futhi.
Fish, bafowethu, fish. Banana, for 5 hours. Kugana nezimo tena. Mana kisa basoze ekhaya. Ngoba phela ke ngikuza abantu bayawazi. Kugana nezimo tena. Ama-church kuphi? Apha ama-church. Apha ama-church. Okay. Mana kuthini? Yabona ake church ama-church bese sibuza abantu. Ngifuna ikhawundi i-church ke la. Oh, okay. I'm going to be just like an event. Say good
bafethu. Ishoni manje ngisuleke phi? Ngifuna ukubonana. Abafethu ninathula manje ngokho zami. Ningakhohlwa amaphumulo libhale number plate. Ngisuleke phi? Number plate. Ma intera ukubonana. Noma nani? Angiboni. Nihamba nale noma nihamba nale. Wena phezu akubhonke la. ngiyaqolisa mfethu kakhulu ngoba sebengenile mfethu ngiyacela ungadini mfethu ngiyacela kabani asibathi besele sebengena hayi wena wana ekhaya wena imali sibheke basuka kude nabantu ungakwazi ukuthi ngiyacela ehlisa umoya uthanda ehlisa umoya kwanini vele zimoto zangena ngenkani kwenze njani okay kwanini futhi kwanini mfethu hawo bethel abathethele bathikaje bayingelele okay asizela khona ngifuna ukukhuluma ifana sikhuluma nindawo okay wait uthi talk about this bed bahlezi bethi bayabenda bona azimena lezi moto azimena okay Nani mafethu ekhaya lopenda
Mani bafowethu. Yeah, but Ngicela ukuthi Pietermaritzburg as a whole yeah. ingikhiphele ufull color nje one. Full color one. Azobeka nje ngikhuluma ngequarter mina. Ufull color oyi-one. iPietermaritzburg ifezi siyapenda. Hayi siyapenda thina. Ngifika half time esibantu sika loshikela. Yeah. Nina ziphi? Hayi. Ngiyatatazela bafana bakithi baneni. Ngicela ukuthi zasapho 15 akengidelele nje la groundini. Ngezanto bangabe yini la groundini? Ngezanto bangabe yini? Siyeke phela abaphathi abasebenzi bengapendiwe. Kuthi ngikhuluma ngani manje? Delelani ngezanto bangabe yini? Ngezanto bangabe yini? Mana kwangithi mana wo. Sadelele nje manje wo. Anikwazi ukuphosta umdlalo bese nithi imoto aninayo. Hayi kulungileke bafowethu. iPietermaritzburg asinikeza 1 hour futhi. Okay. Sinikeza 1 hour. Hayi ke. Kulungileke bafowethu, hayi ku-right. Alright. Kumani bafowethu ku-right. Ku-right. Hayi. Hayi ku-right bafowethu, kumani. Khipheni imoto, khipheni. Hayi bafana. iPietermaritzburg ngoba siyayazi ukuthi iyapenda le moto la iphiki lokho. Yebo. Zikho bona zependwayo. Hayi sobanika 1 hour sibani. 1 hour sobanika 1 hour. Kusizofuna Benson! Hey! Hey, disqualify, hey, Shalala! Sensação kule category. Yini man? Hayi, kodwa sibona. Okay, yazi. Wathi kazazi. Manini wo.
DJ man, bafowethu anihambi ngeyimoto lonke siyanicela ngeke ngilineke ngitshele one over and over nisiboshele eground ngisiyana open 10 mana bafu mana siyacela sicela imoto ezothula mana bafu akabe kanje Ben 10 wonke umuntu uzoyithola i-1-on-1 i-VVS ayizela phela ayisede le moto akekho ngeke angalitholi thina futhi uzolithola hayi i-VVS ayizela bafowethu i-VVS ayizela ya hayi mana isezomuvana afuna sanzeyakazeyisa le moto akuthini ngo-1987 angibona ngiphetheni fani indoda emotweni ziyekeni indoda bafowethu ukujaja lapho jobhijo nirele ukujaja lapho nirele ukujaja hayi amlizwa lebadleli lapha ngathi corrupt nirele ukujaja lana nirele lapho ukujaja okay nikho right wephutini ngicela nifake indoda emotweni bese yabona nepilot ayifiki ne-M28 mezodlala sashona indoda emotweni anini nepilot ayifiki nendoda mezodlala anini sicela indoda wephutini emotweni ziyabe sesiyibonile siwu-4 isandoubt okay anini phutini angene emotweni ngicela ukuthi ya ngiyacela ya abahleli bomcimbi ngiyacela ya ngicela ningiphi indoda eyi-1 iphi engizokhatha ngayo le 1-on-1 abahleli bomcimbi ngicela banginikeze indodo manje wetwana intwana lencane ikhetha indodo hayi intwana Khetha indoda eyi-1 khetha indoda eyothile thina mana mhlawumbe ihlukile zizindodo hayi yazintwana yona beyilethile yona ya phela indoda eyi-1 intwana encane ayikhethi okay DJ man we-DJ awunginiki ingobela mfutho DJ kunjani shintsha ipiyano leli hayi amshongoloti ngithele pirate ngene emotweni ufakile kodwa ayifiki nazo ngene emotweni abantu abangangeni athi kwenziwani lapha open 10 sho kulindweni kade DJ akafaka ingoma DJ usuphomazela DJ Sophie ibhala DJ ngiyathuleke njengamanje ya mhlawumbe ngenzeka ukuthi bakhatha ngathi lokho yangisaba
Wait, Lemon. Emma impethile Awufika amabhodi ngaphandle ngithathe ngaphandle uma ngithathe kahle. Yeah. Phuma wenza lokhusi. la selokhu ngiba ukuchiza Wenza lokhusi. Mbona ngiyaphila. Hayi insizwa ingaze masabana umuntu angengane manje, hawa ikhale. Awutheyikhale. Awukuze ukuza ufuna Abantu ngikhono sabana. mhlambe nawe ukhona uvalo. Ngiyaphila. Hayi stone. Stone nakhoneza. Indoda oyuzaza nayisako yakho ethukene kubanzi. Hayi kulungile. yahamba Okay. Futhi hamba ibhedi lami limile awukali farokali. Ulaphi wena? Okay. Okay. Yep. Ayithi mina ngiyana. Okay. ngithole le engele engala Okay, mfowethu. Engihamba nayo. Ayike bafowethu. Mana phela. Ngifuna ukuthi attention bathule. Okay. Bafowethu siyacela bafowethu ayibe. Okay, sure. Okay, mfowethu. Yini nzima ukushaya abantu? Bambelisa izandla. Yini nzima ukushaya abantu? manana kandozi Bambelisa. Nithini ene trophy. thina siqala ukuzayithatha ukuthi asiyiphika leyo nto nedlanzana ayiyona ithamela ayiyona Noma nani? Angiboni. Ngihamba nale noma ngihamba nale. Wena phezu akakho la.
Bafowethu manini angithi ukuthi ngabesithanda sisa sibakhulu okhawasheni kwenu ayizwe le nto leyo ngabe sisiwakhawasha sibadingi bafowethu angene umshayeli
Viva lo. Okay, that's it. What's it happening? I didn't even go. Faz na banda.
wesile sesifikile capital city. Bafuna ukuthini? Ya, bafuna ukuthini? Yakhuluma. Sibaqaqala ishethi. Ababuyise Ishethi lonke bese siyaqaqa lonke la. Cela uMC ababuyise bodwa. Ayela mfethu. Yaqaqa ishethi mfethu. La. Yaqaqa ishethi la. Yaqaqa ishethi la mfethu. Yaqaqa la. Isinkolo, iveso. Right ukuthi ngikuphi lo. Ngemoto njalo. Alifanga lokukhusiwe nje phela alifanga lutho la sunbeam akupendwanga ngespray baba la akho spray iyangcotshiwe le ibheke na ukutobezela kwabantu besibadala abesingenzani ilima phela izo lonto moshiwe alipendiwe uyapenda uncaka mayikaka imoto sheni usucaka uyaqaka mayikaka imoto musucaka imoto ngoba imoto la usho ungayicaki uyicakelele imoto uyicakile Bravo, Jolo. Idana. Unerathi ngobindana. Kanjani neqhuzu ibanje imoto. Ya. Ibanje imoto. Ipoli mayimpolisiwe, mayimpolisiwe. ITP polisiwe. Manje clean mtshana wami, manje clean. Ibona wena futhi. Nizoshayisana. Asenze kanje bafowethu. Njengoba sisusa abantu sisusa nina. Sisusa. Kabyami. Yeah. Driver kae lapha. Okay, sasa hapa tena kubeba. Entolele, ngoba kae. Kakela, owash.
Angisabi ngale nkabi ngale nkaba angisabi ngayo le nkaba angisabi ngayo mfowethu yes angisabi ngale nkabi awusebona enjinini angisabi ngale nkabi imancane yabuteni angisabi ngale nkabi mfowethu hayibo ungayibambi kabuhlungu angisabi ngale nkabi le nkaba angisabi ngayo mfowethu angisabi ngale nkabi hayibo bukuyintsiri angisabi ngale nkabi ofuna ukuza nexoka akaze nexoka angisabi ngale nkabi angisabi ngale nkabi